Uphinda kanjalo neyisuke zinombala ongapheli nokuthi leyo ndawo ekubeni iKwaZulu kodwa ungatholi kahle ukuthi ukulawulwa kwayo ilawuleka kanjani. Kuyabe kube khona oyake phakanyiswe kuleyo ndawo njengeso lesilo. Wena wentu Mina besilo nanhlahla lesi sigaba sifana nesikaNdunankulu. uNdunankulu kaZulu imina isihlalo esimkhethayo nesekela uNdunankulu kanjalo. Uma uphuca ingonyama lelo lungelo lokubeka uNdunankulu nesekela uNdunankulu uphuca ubukhosi bami. Ungedelela lo. Ngisho ngoba bondaba khona esengeke ngamuzwa ukuthi ngoba lona uzalwa khona lapha eDlukulu ukhuluma kanjani ukuthi silwa sinqunda amandla behlangane beyiDlukulu bekhethe iNdunankulu uNdunankulu. Ngiyaxolisa bondaba, ngimthanda impela kodwa ngeke nginike lelo thuba ngelami. Choza bondaba nina besilo endaweni nangokuhlala futhi uyovimba olwandle kusuka lapha ku N2 ofakazi bakho bengiphakamise iso lesihlalo nesizwe kuleya ndawo umnumzana ubaba umhlonishwa uMncube bengicela ukubasondele phambi kwami. Ngobe isizwe sikhona. Bese endaweni nayo futhi inhliziyo kaZulu engithanda kakhulu le ndawo.